Ngabe size ngane enkantolo? Ngathi ngiku Grey Street ngihamba mhlamba ngani noma ngiqale ngokuthi lento eyahamba ngangiyithathe phangasi ukuthi ngaqala Mama Judge. Angiyena uMam Judge, it's my lady to you. Ungaqala nje lapho bona ukuthi umuqala khona isitori sakho sizoba nesisindo. Ngihamba ku Grey Street hayi ngidlule ngala kudayisa khona inkukhu hayi ngihambe hawu mangithi hawu nanga umfana uphethe ongaka uphethe ongaka ungikhomba ngawo umbese. Okay. Angiphushe ngithi ngikhona nami ku Ruth angiphusha hayi agcine winile umfana sithatha isikhwama sami asihambe naso isikhwama ilabe ngizoqala khona ke maledi ukuthi isikhwama sami ngakade ngisithenge emarket isikhwama sami uRuth Vuitton ngangimthenge khona India ngafika nje futhi ekusele sona kuphela so 15,000 mosithenga kodwa mina waba nomusa wangihawukela India labantu ungangazi iqala nokungibona India la nginikeza ngo150 yiso ke lesikhwama esihambileke hayi ngithi nangumfana ebaleka nangumfana ngithi ngiyahayisa hawu naba obaba naba babili la ngimemeze sizani bangibuke ngikhale ngiqhubeke ngimemeza nalo mama lo dayisa umbili angimemeze ngithi hayibo sizani izandla zimanzi babhizi baxovoza isobho impilo yami sengcupheni ukudla kwethu lo usho ukuthi maledi ngempela isobho lalikade lingaliyeke lithi impilo yami izihambe ngesobho Uthe isikhwama kwaku Ruth Vuitton? uRuth Vuitton Okay. ngimthole nje kogcina India lingizwelile ngithi nje inhlanhla zami zayihamba nami ngalelo langa kade ngizoba nebhadi Hayi. Kungabe kukhona engakusho ngalolu daba? anga noma ngichazeni ukuthi isikhwama sasinani phakathi Sizoza kulokho. kahleke inkosi yenkantolo ngokusebenza silapha emaphoyiseni ngezandla angithi uyabona mawuza ngethekisi wehle uthi ufika ngale emaphoyiseni ngezansi ngale endwedwe sisebenza khona ke ngingu-warrant officer ke umfowethu lapha usiba likhulu sisebenza sonke manje kuye kube khona isikhathi la kufuneka sihambe khona siyodla angithi nawe inkosi enkantolo unaso isikhathi sokudla uphume la uhambe uyodla nathi bekunjalo ke uma sesihleli lapha ngase station mina bengidla inyama enhloko Yanqumela ke judge. iyanqumela mawungadlanga nje isashisi iyanqumela